Njengoba izinga lokuntuleka kwemisebenzi eNingizimu Afrika likhuphukela kumaphesenti angama-33 namaphuzu 2 engxenyeni yesibili yonyaka ka-2025, ukuntuleka kwemisebenzi kuseyinselelo enkulu ezweni emzamweni wokwehlisa ingcindezi. Idolobha laseGoli ngokubambisana neJohannesburg Social Housing Company liqashe amadoda angama-60 kuWard 24 njengabasebenzi bokwakha ekwakhiweni kwamafulethi amasha edolobha. Ikhansela lesigceme okuSiyakudumisa Makawula uthi lolu hlelo luzoguqula izimpilo zabantu ubese nxusa abazohlomula ukuthi balibambe leli thuba eliyingqayizivele balisebenzise ngokugcwele. Khuthazwe abahlali bakuWard 24 ukuba bawuhloniphe umsebenzi kulandela ukuqashwa kwabangama-60 kwinkontileka yokwakhiwa kwamabhilidi okuhlala abantu endaweni yaseDevland. Leli khwelo lishawe ikhansela lendawo nothe le project izothuthukisa izimpilo zomphakathi. The project has been going on from 2018. So since inama phases manje siku phase 3 manje. So into eyenzakalayo le project lo manje iqhubeka becomes bane problem indaba yemali from George Coast. So since sazi ukuthi George is one of the entities about dependent from the city. So the city may struggle ngemali, so nabo they suffer. So into eyenzakele manje lokuqhubeka lokhu nama stoppages because of finance njengoba sengishiwo. Ukhansela uthi ke le project sineminyaka yaqala kanti ke izinkinga zenkece izona ebeziletha ubunzima. Because of these companies suffered mostly from kubantu abantshontshayo. So into engibacela ukuthi ngicela ukuthi umsebenzi uhloniphe and ngiyazi ukuthi kunamadoda njengoba employ amadoda kuphela for because of hard labor ukuthi ngicela ukuthi uhloniphe ningenze indayiwe umsebenzini. And when it comes to ukuthi ubani uthini ukuthi wena ungene kanjani ngicela ukuthi lezo zinto singazinayo because of wonke umuntu uyala ukuthi angene phakathi. Wena mase ungenile thatha le opposition le nto le ube grateful for yona because of awekho ama chances kanje azovela and it's towards the festive. Wonke umuntu unomntwana, wonke umuntu unefamily. Umasipala waseJohannesburg ngokubambisana nenkampani yezindlu iJoshco ibona abaphathe le project yokwakhiwa kwezindlu kanti ke kulindeleke zingambi eqolo. Ezindabeni zeSoweto TV ngikunokulunga Mthembu.